okubuhlungu ukuthi uNkulunkulu ngathi usephumuza nabangakhathele beyisencane lezingane bekungamele uNkulunkulu enze ngalendlela mhlawumbe kubusibuzile besiyomtshela okunye sithi kusekuningi besikulindele kodwa uNkulunkulu ngalokho ade balethele khona uthe sekuphelile ngalokho ngithi dudu emndenini ngithi dudu ehlobeni ngithi dudu kubona bonke abangani wazalwa ngomhla ka-29 June ngo-1996 ezalwa uNkosikhona Langa noNtombi Ngaphi Chonco wazalelwa endaweni yaseMangatsheni Neni waqala ukufunda amabanga aphansi esikoleni uLwazi Primary School wabe seqhubekela efunda kuhle high school wathi eqeda isikole wabe esehlangana nenkosi yamaGcokama lapho baqhumeka nayo kwaze kwafika isikhathi sokuba bahlukaniswe ukufa emhlabeni ushiye emhlabeni odadewabo ababili kanye nabafowabo abathathu kube seshiya izingane zakhe ezu-8 kanye nengakazalwa washiya nabashana bakhe abahlanu kanye nabazukulu lala uphumule Mnguni sohlala sikuthanda futhi sohlala sikukhumbula lala ngokuthula ngilozi yami yasekukhanyeni lolu isandla sami ungidonse ngisebumnyameni ngoba namuhla bekumele ngibe nohambo uhambo olubheke kubaba luzongipholisa amanxeba amaselethe ukuthula enhlizweni yami kodwa Nkosi ngicela ukulithatha lolu hambo ngiphe komhlabathi ngoba ngaphansi kwawo alikho ithemba izimo zomhlaba ziyagibelana buhlungu komelele enhlizweni yami ngizizwe ukukhuluma ngesibibithwana emadlebeni ami lithi mzimba kasithwalane sekuseduze sifekele emana lapha izulu linithemba kodwa Nkosi sisacela ukuphila sicela ukuthatha lolu hambo siphe umhlabathi ngoba ngaphansi kwawo alikho ithemba sikhuluma kanjena nje sihlukudlube ekhasini inhliziyo zethu bezopha igazi bebuzo mama bethe kabale ngane ekhuluma usizi ngomlomo wayo ikhuluma amagama ahlabelayo alumelayo engathi kunezinhlabathi nje zamathula zihlobo zami zegazi nezingaphatheki kabi ingaphakathi lami libonile kugcwele ihlule kunempeza wami inhliziyo yami iyophela ngaphakathi ngenxa zobuhlungu nosizo besibhekene nalo nanamuhla sisophelezela lensizwe besihamba nayo siyacela ukuthi lolu hambo azolithatha engalithathi ngaphansi komhlabathi kodwa lithathe ngaphezulu komhlabathi
welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi trending story. Guys, isitori esithanda kakhulu ke bakithi kuleli viki nje lonke ukudlula emhlabeni wenkosi Magcokama kanye ke negidangoma lakhe uGupta wakwaMchunu. Ubekiwe ke endlini yakhe ukugcina uGupta izolo. uMC kade ke kukwazi wakaNtsele. Abantu abaningi bamncomile ke ukwazi bakithi ukuthi cha hayi unolimo oluhle, ukhulume kahle, waphinde futhi wenza ke nenkondlo emva kokuthi ke esifunde ke umlando wakhe ke uGift. Abantu bebuza ukuthi ke uwumchuni kanjani kube ngithuma wakho Chonco, ubaba wakhe ke uLanga. Ngiyacabanga ukuthi ke niyazi ukuthi abanye abantu basenza izibongo zoyise kodwa bebehlala komalume. Ngiyacabanga ukuthi isitori sakhe isitori sithi asibe njalo nje. Niyazazi lezo phithiphithi ukuthi uyithola ukuthi ungwabani bani, isibongo sakho uma wakho akabani bani, kahle nihlala kubo kagogwenu nibize yabo nje leso siphithiphithi. Ngicabanga ukuthi ke nakuGupta ke iyo yona ke leyo ndaba. So ya bakithi ke injalo ke indaba ufihlwe kahle ngesizotha. uGupta ufihlwe kahle ngesizotha. Bakithi mangabe singabonga manje ngesiphinde sibonge amaciko onke nje aphosile isandla, oKhuzani, Mpungose, Ontencane nabanye, kodwa nje abagqame kakhulu uyena uKhuzani noNtencane. Eselokhu kwathi makuphuma ke noma kuvela ke isidumo bathathela phezulu. Sababona nakhona laphana ke endaweni yesigameko. Selokhu sibabonile since kwaqala ke amalungiselelo, bahlanganisa abaculi mawukuthi ibona, kodwa nje ibona nje esibabona befacilitator yonke lemicimbi yenzakalile. Abantu ke they were very worried ukuthi ke uGupta noma kade engaziwa abantu kakhulu, aziwa yilabo nje abamaziyo, kodwa abantu bebe worried ukuthi babona sengazi ukuthi umngcwabo kaGupta angeke uhambe kahle. Abantu banikelele uSicibi abamnikeleli. Yabo nje ke wasuka nje inkulumo enzima ngabe lapha enkundleni zokuxhumana. Abanye bethi bakithi kushona abantu ababili, yabo nje. Kodwa nje siyabonga ukuthi yonke into ihambe kahle. Ubumuhle umcimbi wakhe, ubumkhulu, ubuhloniphekile, unesidima. Kubona bonke abathintekile bakithi sithi nje akwehlanga onungehliyo. Nkosi yami ayiduduzekani ngampela. Bathi uGupta ke unezingane eziwu-8, kukhona eyesi-9 ezayo. Kusho ukwazi Nsele efunda umlando. Manje abantu emakhomenti bathi hey, besebenza umacingwane, besebenza ilanga lisabalele ngoba ubazi ukuthi lothi lishona uyobe ngasekho. Bathi kuseza enye ingane yakhe ke encane ke engakazalwa, kodwa nje ya besemncane umfana. 1996 he just turned 30 ngoJune. Kodwa ukuthi ke uNkulunkulu kube namanye ama-plans ke impilo yakhe. Namhlanje ke sizobe ke sibuka ke umngcwabo kaSicibi. Waze wathanda umuntu, waze wahlonishwa umuntu. Umsinga bafethu hayi ngeke, hayi ungenhla. Nabantu nje baseMzansi support eniyenzile, support naze namthanda umuntu. Uchazile ke uKhuba noma uchazile ke ukwazi Nsele kwi-memorial service, wathi nimthande ephila uSicibi, benimsupporta kwimicimbi yakhe yonke. Namanje nisamsupporta, animsupporti ngoba nakhe engasekho, kodwa nje uthando lweni likhombiseke esaphila. Ubongile futhi kakhulu bakithi. So ke engazi ukuthi ke uGupta ke angalala ngokuthula. Bathi uphunyuzwa noma ungakhathele, kusho ke ukwazi Nsele. So yeah guys, that brings us to the end of this video.